Sithathe leli thuba sibingelele kubo bonke bazalwane egameni likaJesu. Amen. Bingelela ngibabe emngomezulu wakhona la ekhaya kaNyamazane. Sila kule nkonzo yemkhuleko le uNkulunkulu asimisele yona. Siyambonga uNkulunkulu osiholile sesihambile saze safika la sikhona khona. Kunemavi le uNkulunkulu awabekile enhliziyweni yami singawuvalanga lo mthandazo egameni likaJesu Kristu. Atholakala encwadini yaLuka chapter number 5 la sitawufundza khona from verse number 4 sigcine ku verse number 5 egameni likaJesu. Kufundzeka ngalendlela. Kuthe esegcinile ukukhuluma wathi kuSimoni, qhubekela ekujuleni nehlise amanetha enu nibambe. USimoni waphendula wathi, Nkosi, sishikile ubusuku bonke asibambanga lutho, kepha ngezwi lakho ngiyakwehlisa amanetha. Haleluya. La sithola Jesu la lethe iBhayibheli wake wehlela ngaselwandle laseGenesaretha. Lethi ngalesikhathi ehlela ngaselwandle wabona imikhumbi lemibili ibekiwe lapha ngaselwandle. Ebanikade balemikhumbi noma labadobi kuthiwa bebaphumile bangaphandle sebahlanza emanetha. Haleluya. Uma kuthiwa sebahlanza emanetha, uma naka Jesu lapha uyabona ukuthi adikho letinhlandi lebe basibabamba tona. Yabona njengoba sila emthandazweni bazalwane, sesiya ngasemaphethelweni akhona. Ngenteka bakhona manje abantu sebahlanza emanetha. Leli sign lekuhlanza emanetha isho ukuthi sengiyagive up, sengibuyela emuva ngoba ngitholi lento lengiyifunayo. Lithi iBhayibheli la sifunde khona noma singakafiki ngalapho, lithi uJesu wabese uhlala phansi uyabafundisa. Angathi kwakuthi bekabafundisa athini, kodwa ngiyacabanga bazalwane kokuthi lenye yalamagama noma letifundo batikhuluma bekasho ukuthi ungagive up ungakayitholanga lento loyifunayo. La sifundise khona lithi iBhayibheli kuthe eseqedile ukukhuluma wabese ukuthi yehlisani amanetha enu bese niyabamba. Nginaka lamagama lathi yehlisani amanetha bese niyabamba. Akathi yehlisani amanetha nifune lento lenifunako noma tinhlanhla, kodwa ikhuluma lento ngeconfidence nangelithemba. Uthi yehlisani emanetha bese niyabamba. Uyaphendula Petro uthi Nkosi sishikile ubusuku bonke, khona la usehlise khona emanetha asikatholanga lutho, siqale ekuseni la siqale khona kuze kube manje, kodwa sola sitholanga lutho. Kwathi ngeneka nathi namhlanje omunye uyakhuluma enhliziyweni yakhe uthi kusukela ekuqaleni kwesuku lekuqala ngikhuleka, Nkosi angibambanga lutho kuze kube manje, sengibonakala senyanga sekugcineni, kodwa Nkosi angibambanga lutho. Usho njalo Petro uthi Nkosi sishikile ubusuku bonke, kodwa asibambanga lutho. Uthi kodwa ngenxa yezwi lakho sesitawehlise emanetha siwehlisele ekujuleni. Funa kumemetela namhlanje kulo mthandazo kuthi ungagive up mntakababa, noma uthandazile ekuqaleni kosuku kwase kwaba manje akunalutho, kodwa ngenxa ye-order yaNkulunkulu, ngenxa ye-order yaJesu, sale wehlise emanetha. Ungawehlisi ngendlela ojwayele ngawo, ungawehlisi ngendlela ye-experience yakho, kodwa ngenxa yezwi lakhe wehlisele ekujuleni. Khona la ufune khona impendulo yakho wangayitholi, uthi Jesu khona lapho la uzame khona wathandaza, wathandazela isimo sangalungi, ungagive up. Uthi Jesu impendulo ikhona khona lapho, kodwa yehlise emanetha wehlisele ekujuleni. Sesiyawehlisa emanetha namhlanje, sesila kuleli suku namhlanje lana wenhliziyweni yakho utitshele. Uthi sengiyawehlisa emanetha, sengiyawehlisa emanetha, angiwehlisi nge-experience yami, kodwa ngenxa ye-order yasezulwini sengiyawehlisa emanetha. Sesiyokhuleka egameni likaJesu. Ngicela uvale emehlo la ukhona khona, ungavali ngekwenjwayelo, ungathandazi nangekwenjwayelo, kodwa sibaba sengehlisa emanetha, ngiwehlisa ngenxa ye-oda yakho, ngiwehlisa ngenxa ye-oda yakho. Asithandaze egameni likaJesu. Moya Oyingcwele, egameni likaJesu, usikubonile Nkosi ekuqaleni kwalo mthandazo, wahamba nathi Nkosi kwaze kwaba la. Baba, ngeke sawubeka phasi lo mthandazo Nkosi, singeke sayitholanga into esiyifunayo. Baba, ngegama likaJesu sesehlise emanetha. Baba, swehlisa nge-oda yakho, swehlisela khona ekujuleni khona la singatholanga lutho khona la Nkosi, singabamba ngalutho, kodwa ngenxa yezwi lakho Nkosi sawehlisa amanetha. Baba Nkosi, abantwana bakho bafuna izinto eziningi emthandazweni, abanye Nkosi ngenzeka bayagivapha, kodwa namhlanje Nkosi sawehlisa amanetha ngenxa yezwi lakho. Siyabonga, Moya Oyingcwele, ngezwi lakho egameni likaJesu.